Sanibona. Guys, kwenzakalani emhlabeni? Kwenzakalani emhlabeni? Ngibone le story lesi emini and bengilokhu ngizama ukuthi ngenze ividiyo ngaso kodwa kuvele nje kushwaqa umzimba. Emini-ke kuye kwaqhamuka ividiyo engeyinhle kahle nje uma uwumuntu osensitive ungayibuki leya vidiyo ngoba ihlasimulisa umzimba. Ngithe uma ngibona bengazi ukuthi kuzobuya ngisho amathumba esiswini. So ividiyo ebonakala emini bekuwumfana omncane ongasho ukuthi ula mhlambe teenager 19, 18 kanjena, maybe even 16, 17, ephethe ifosholo emi phambi kwento ethile eyishaya ngalelo fosholo. Uma ubukisisa uye wabona ukuthi hayi bo, kahle umuntu lo aphambi kwakhe aleke emgencile ngefosholo. Bathe mabesixoxa isitori bathi lo mfana lo ubeshaya uma wakhe ngefosholo. Njoba nje ebonakala kwividiyo lo amshaya ngefosholo enganyakazi ngoba vele uma wakhe ubesedlulile emhlabeni. Udlula nje emhlabeni umama ubulawa uyena umfana. Leya video leya ile yokuthi kube ngazi ukuthi awukho kulomhlaba mawuyibuka. Kukhona-ke ababonakala obezwakala bemkhuza umfana bezama futhi ukuthi bamenze ukuthi ayeke ukuthi ahlahlele umama ngendlela bemhlahlela ngayo. Noma singabasola abantu abebeshutha nabantu abebemkhuzela kude, kodwa uma uyibukisisa leya video bekungekho lula ukuthi abantu basondele eduze kwalomfana bengasiphethe isikhali ngoba ubebukeka ngathi akayena, ngathi unesilwane esithile kuyena. Ubani nje ongathatha ifosholo ahlahlele uma wakhe, ngisho ngathi uma wakhe ubenzeni kuyena. Ubonakele-ke esethatha izicubu ezithile zomzimba kama wakhe eziphakamise ezibuke ezilahla phansi, engazi ukuthi ukhiphe nenhliziyo, angazi wakhipha namathumbu kuyena phakathi. Yinto nje ovela ubone ukuthi hayi asisekho manje emhlabeni, sesisesihogweni phakathi thina nje esingazi. Akaveli ukuthi kahle bekwenzekani baze babe nale confrontation ababenayo umama nengane. Yini le ngaka ebiyenzekile ingane ezicabanga ukuthi ku-right ukuthi ibulale uma wayo. Uma ngabe ulalela iy'tori zabantu ababulala abantu kanje, uyuze umuntu ethi ngaba ne-blackout, mhlampe kwenzeka into ethile I saw red ngase ngivele ngiyayenza lento. Immediately mangiqeda ukuyenza kuye kwakhanya emehlweni ngase ngiyawubona umonakalo engiwenzile. Leya nto kuleya ekuleya video ayibukeki kanjalo ngoba noma umama eselele phansi engasanyakazi uyaqhubeka nje amqophe. Okusho kona ukuthi ngeke usho ukuthi bekuyi-blackout yesikhashanyana la khona okuthe later on umfana waphaphama ngoba ubemqoba ebhizi futhi emkhipha izinto le khona nje akukhiphile bengazi ukuthi kuyinhliziyo. So kubukeke ngathi noma eselele phansi umama umfana ubesafuna ukumbulala. Uyabona ngathi umuntu ufuna ukukubulala usufile akubulale futhi. Bekuyileya ngane-ke ilento esibone kuleya video. Ngiyazi ukuthi sonke isitori sine-background, yabo. Thina sesibuke umuntu enza into mhlambe bese kuba nzima ukuthi sicabange ukuthi mhlambe bekune-reason eyenza leyo nto. Kodwa kunzima ukucabanga ukuthi khona i-reason ongaba nayo ukuthi ubulale umzali umbulale kanjeyana. Khona-ke usizile emphakathini oze waqhamuka nesibhamu wamdubula umfana, kuthiwa-ke naye ushonele khona lapho. Angazi noma ngithi angazi ngoba bekunento ethi kumina ngeke sisathola ukuthi kahle uyenzeleni leya nto ngoba usefile naye. Kodwa futhi kune-side kumina lithi hayi, abantu abakanje abadingeka emphakathini noma ngabe iyiphi i-reason abenayo
lowa muntu besazoba right yini ukuthi abe khona emphakathini. Uma ubulala umuntu umzali wakho kanje ongeyena umzali wakho ungamenzani? So nginako ukuthi enhlizweni yami beku-right vele ukuthi bamdubule ngoba kahle kahle yini abesizoyiphilela mhlawumbe yini besimdinga yini ukuthi aphile. Yize-ke singeke sisathola ukuthi kahle kahle bekwenzekeni. Kukhona kona ukuthi iy'ngane zethu njengamanje ey'ningi zisebenzisa iy'dakamizwa and iy'dakamizwa zingabenza benze izinto ezimbi abebengeke bazenze uma ngabe bengasebenzisi iy'dakamizwa. Kodwa futhi singakhohlwa ukuthi kunalowo le phathi yempilo espiritual, ukuthi iy'ngane zethu ziyaba exposed kulezo zinto. Uthole ukuthi awazi nokwazi izinto iy'ngane ezilwa nazo in the spirit world, ngoba bekubukeka ngathi lo mfana mhlawumbe ungenwe yidimoni elithile, ungenwe yisilwane esithile, okungenzeka-ke futhi ukuthi nje yidakamizwa. Kodwa kubalulekile kuthina ukuthi iy'ngane zethu siy'khulekele ngempela nje, ngoba ngicabanga ukuthi lowa mama ubazi or bekacabanga ukuthi mhla ehamba emhlabeni uyohamba ngesandla sengane yakhe. Futhi kanje yabona, uyambona nomuntu othatha isibhamu wamdubula umuntu kanye or kabili afe. Umuntu othatha ifosholo akuhlahlele ngalo. Hayi guys, hayi. Siyadinga ukuthi siy'khulekele iy'ngane zethu. Khona into engekho right la. Khumbula ngelinye ilanga ngilalele isitori ngoba ngiyathanda ukulalela ama-confession. So intombazane yayikhuluma ngokuthi yahamba yayothwala. Ithi le ntombazane isithwalo sayo bekuwukuthi ilala nabantu besilisa. Kodwa into ebeyenzeka ukuthi uma ngabe isilalile nalowo muntu wesilisa, kusho ukuthi lo sisi ubeyi-prostitute kahle kahle, kodwa efuna ukuba rich, wasethatha isithwalo. So ukuthi abantu bebeza vele kuyena and imali ubeyenza iningi, kodwa into ebeyenzeka ukuthi uma ngabe eselalile yena nomuntu wesilisa, nakanjani lowo muntu wesilisa at some point uzobulala umuntu athandana naye, ambulale ngesihluku. So yes, lezi zinto singayibuka ukuthi iy'dakamizwa nani nani, kodwa singakhohlwa ukuthi kunamademoni nje akhona ongeke uze ube aware ngisho singenile enganeni yakho noma kumuntu wakini. So kubalulekile ngempela ukuthi sibathandazele abantwana bethu. Hayi shame leya video. Obuhlungu-ke kakhulu ukuthi khona abantu okuzofanele bambuke lowa muntu, ngoba khona abantu okuzofanele bam-identify. Like kune-family ekufanele imbuke, thina sikubukela kude kwi-video, khona abafanele bakubuke kanje ukuze baqiniseke ukuthi ngempela uyena and ngempela futhi useshonile. Hhayi, mhlampe sesisesihogweni, mhlampe yithi esingazi sesikhona nje phakathi esihogweni okwangempela futhi. Ngiyabonga kakhulu.